ke ngiyababingelela bonke abazalwane emhlaba wonke jikelele, bonke abalalelayo nababhekile leintshumayelo ezikhona la ku-online TV channel. uNkulunkulu usenzele umusa ukuba kulamathuba ayenzakayo la ngaphandle bese sithi jeqe sibheka indaba ya online TV lapho simemezela khona izindaba zikaNkulunkulu. Omi ngaphambili ke umfundisi uZulu emzini wakanyamazane elikazi osebenza nomholi uProfessor Ayisimelane. Sibonga amathuba abathandekayo uNkulunkulu asinikeze bona ukuba sihlephule izwi likaNkulunkulu nakulesi sikhathi esinje, sisho ukuthi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngithatha ke leli thuba abathandeka ngizocela bonke abalalelayo nababhekile bebhekela lama channel ala ku online lapha encwadini yabaseKorinte besibili isahluko ngesika 5 siqala ukufunda evesini lika 19. Amazwi ahlezi enhlizweni yami ngicela siwahlephule khona ke afundeka ngalendlela ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. 20 Ngakho singamanxusa kaKristu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Siyanincenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu. Lapha abathandekayo izwi likaNkulunkulu eliveza kabanzi ngoJesu ukuthi ukuza kwakhe ehlele emhlabeni kukhona abaprofeta, abanye bathi inzalo yowesifazana iyoqhoboza ikhanda lenyoka, okusho ukuthi kukhona ozozalwa. Uma ezalwa ngowesifazane kuthiwa amandla ombuso ayakuba semahlombe akhe. Ngamanye amagama ubukhona bakhe efikile emhlabeni esezelwe. Kukhona amandla azothathwa yemibuso yonke abekwe emahlombe kaJesu. Uthi ke lapha ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye. Uyawezwa lamazwi athi uNkulunkulu ekuKristu. Ngamanye amagama ukuzalwa kwenkosi yethu Jesu uzalwa ngepurpose kaNkulunkulu. Uzalwa uthwele uThixo uqobo, uthwele uNkulunkulu uqobo uphezu kwakhe. Athi omunye khuluma ngokuzalwa kukaJesu esekhona lithi ungu-Emmanuel. Ngamanye amagama uNkulunkulu enathi, wayahamba phakathi kwabantu enguNkulunkulu uqobo ngoba uNkulunkulu ephezu kukaKristu eletha lezi ndaba zokubuyisana. Nginalokhu ke bathandika ukuthi njoba lithi izwi kaNkulunkulu wenza ukuba izwe libuyisane nawo. Ngithanda ukusho kafushane ngendaba yokubuyisana ukuthi akwenzeki abantu kuthiwa bafuna umuntu ozowenza abantu babuyisane bengakaxabani. Akwenzeki abantu kuthiwa mababuyisane uma bungekho ubutha obuphakathi kwalabantu ababili. Abanye baze bakhiphe imali ayomfuna ummeli ngoba kukhona indaba eyonakele phakathi kwabantu noNkulunkulu. Hayi ke bathandika, uma sesizokhuluma ngokubuyisana sikhuluma ngoNkulunkulu esezulwini owenza ukuba uKristu uJesu indodana yakhe amthumele. Umthumela ngoba umhlaba wonakele, umhlaba awuthanda kangaka ewudalile ulungisile esembeke umuntu phakathi emhlabeni. Wababona abantu sebonakele kunobutha obudalekile phakathi komuntu noNkulunkulu, kwadaleka isono. Abantu baduka, kwafika umoya wesitha waveza okungathi kukhona okuhle okutholakala phezu kwesithu Sathane. Ngoba sizokhumbula ngokhokho bethu lapha kade bebekwe khona ensimini eyayingenabo ububi, eyayingenako ukuhlupheka. Leya nsimu lithi kwakuyinsimu yenjabulo, babehlala khona bethokoza. Lithi izwi kaNkulunkulu njalo ekupholeni kwelanga uNkulunkulu bekehla ehlele ensimini abese ubiza igama athi Adamu.
ukuphi na ngoba kwakunobudlelwane obumnandi phakathi kwaNkulunkulu nomuntu elapha ensimini. Safika isono siza noSathane samkhohlisa ke lo obekade eno-Adam ensimini uEva, samkhombisa amazwi ongathi kukhona okumnandi, kukhona okujabulisayo uNkulunkulu abafihlela kona. Sangena kanjalo isono samenza umuntu waba nokwesaba ngoba lithi izwi kaNkulunkulu umuntu esonile phambi kaNkulunkulu waxoshwa ensimini. Kwaba khona into elahlekayo, kwalahleka ubudlelwane phakathi kwaNkulunkulu nomuntu, kwalahleka ukuzwana. Manje uKristu Jesu la lithi izwi kaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane nawe. Uyaqala manje umsebenzi wokuthi abantu babuyisane noNkulunkulu. Uyaqala manje umsebenzi wokuthi abantu abonakele. Uyaqala manje umsebenzi wokuthi umuntu osephenduke waba yisitha phambi kwamazulu, phambi komhlaba wonke, phambi kwezwe esiphila kulo ngoKristu Jesu libuyisane naye. Uthi singamanxusa kaKristu siyancenga esikhundleni sikaNkulunkulu. Hayi bathandekayo, le ndaba iqala kude ngoba umuntu elahlekile phambi kwaNkulunkulu uyayiveza uNkulunkulu ukuthi la ekuKristu uze kuzowenza izwe libuyisane naye. Hayi bazalwana, likho elinye ikhambi muntu kaNkulunkulu akukho kunye ukuzilandulela ngoba sewukhona lo muntu obekwe uNkulunkulu umemezela kubo bonke abantu uthi wena nonke buyisana noNkulunkulu. Bathandekayo, nawe muntu wenkosi, ngithanda ukusho lokhu, alipheli iqala. Noma ungababona abanye abantu emhlabeni abathandeka kuwe, uye kubo wenze ubungani nabo. Noma ungayibona into eyenza kuba umuntu enze izinto ezizomthokozisa, kodwa kwenzeki ubuyisane naNkulunkulu uma ungezi ngoJesu Kristu, ngoba yena uyindlela ebekwe uNkulunkulu, yena uyindlela evule uNkulunkulu ukuthi abantu abahlukene noNkulunkulu, abantu abahlakazekile, abahlakazwe imikhuba, abahlakazwe indlela yalelizwe, baba semahlathini amnyama esono, noma namhlanje singawaboni kodwa khona amahlathi abanye baphakathi kwawo. Uma uthi uyamtshela umuntu ngendaba kaNkulunkulu uyakulandulela, omunye athi hayi mina ngizobuye ngibone, omunye athi kimi akafiki. Indaba kube likhuni na uNkulunkulu esathi buyisana naye, yila mahlathi otholakala kuwo. Hayi sihlobo sami, angazi nawe mntana kaNkulunkulu, angazi, kepha ngimi esikhundleni sikaNkulunkulu yayo le ndaba eyaprofetha ingelosi encwadini kaMateyu isahluko sokuqala verse 19 to 22. Kufika ingelosi ifika kuJosefa efuna ukumlahla uMaria, lithi unqenqeni ukumthatha ngoba lokhu azokukhulela uMaria moya engcwele uyawuzala indodana. Glory to Jesus. Uyiqamba igama lokuthi nguJesu ngokuba nguye oyawusindisa abantu esoneni zabo. Uyayizwa le ndaba iyaqala ibakhona ngoba yena uyakwazi ukuthi abantu abahluphekile, abantu abaqindezelwe isono, abantu abasemahlathini obumnyama ngenxa kaJesu Kristu bayabuyisana abantu noNkulunkulu. Sihlobo sami esihle, angazi ukuthi utholakala kuphi wena, angazi ukuthi ukuphi nendawo, angazi ukuthi yini lento eyakusitha. Uma sizwa izwi kaNkulunkulu lithi wafika uNkulunkulu ngokuphola kwelanga efika kumuntu la kade ehlezi khona. Kumnandi kuNkulunkulu ukuya kumuntu. Lithi izwi kaNkulunkulu watholakala engasabonakali eqashe emahlathini. Angiwazi amahlathi osoqashe kuwo, mhlamba amahlathi enhlupheko akuthetha kuphonsela kulelo hlathi okulona. Usubalekela abazalwane, ubalekele nabazali abamazi ekhaya ukuthi washona kuphi, washona kuliphi ihlathi, ngoba kunezinto ezicindezela impilo yakho. Esikhundleni sikaKristu uNkulunkulu ekuKristu ngiyakuncenga ngithi buyisana noNkulunkulu. Akwenzeki liphele iqala uma ungakamema uKristu abuye empilweni yakho athi wozani sithethe indaba, noma ngabe zibovu,
noma ngabe sesinjani akhona amandla atholakala egazini kaJesu. Ngaye abantu simemezela kubuyisana, ngaye simemezela ukuthi iqala lesono liyathethwa. Noma wabulala, noma waba inkabi, noma kwenzekani owayenza empilweni yakho yaseyidala butha phakathi koNkulunkulu, ngokuba uKristu ukhona namhlanje uphethe inkonzo yokubuyisana. Esikhundleni sikaKristu singamanxusa siyakumema hlobo sami sithi buyisana noNkulunkulu. Njengoba kubhizi kulungisa indaba yeGood Friday, siyayimemezela ukuthi uma kudlula lesi simo esiphakathi kwaso esisikhungethe sizoyihlela ibe khona, ngoba simemezela ukuthi athi lamasi uJesu uma ekhuluma uthi kwenzeni lokhu ukuze ningikhumbule. Ngoba uma niphuza lesi sitsha nidla lesi sinkwa nimemezela usuku lukaJehova luselifike lapho indodana iyakulanda ilanda abantu ababuyise, ilanda abantu abalungisile, ilanda abantu iqala elithethiwe kwabakhona inkonzo yokubuyisana. Esikhundleni sikaKristu siyanimema buyisana noNkulunkulu. Izwi liyaphila, hayi lona linamandla. Lingena phezu komuntu obona ngathi sewulahliwe, lingena phezu komuntu oqabanga ukuthi sekuphelile ngaye, akasafunwa nasemphakathini. Esikhundleni sikaKristu buyisana noNkulunkulu, ngoba kungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Linamandla izwi likaNkulunkulu. Buya nawe sihlobo sami, buya mntwana, buya ubuyele ekhaya. Selikhona ikhambi livele eCalvary livula umfula wokugezwa kwesono egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Singathanda sangafushane baba wethu ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha, wena wedwa owenza ukuba izwe libuyisane noNkulunkulu. Ungababalela iphambeko, ungababalela amaphutha, kepha umemezela inkonzo yokubuyisana. Busisa ngosami izwi lakho nabo bonke abalelelayo nababhekile egameni likaJesu waseNazaretha. Glory to Jesus. Amen.